uNkulunkulu uyezwa, uNkulunkulu uyalalela, uNkulunkulu uyaphendula. Mawuthi nje wena ufuna ukwenza kahle empilweni, ukhathela ukuba umuntu omumbi, ukhathela ukuhlukumeza abantu, noma yini nje ofisa ukwenza kahle empilweni, ungazenzeli ngokuqonda kwakho, ungenzi ngokuhlakanipha kwakho noma ama-strategy asemhlabeni. Shona phansi edolweni ukhuleke. Yonke into oyenzayo khuleka. Akukho la okutholakala khona ukuthi kuthiwa uNkulunkulu akaphenduli. Akukho la kushiwo khona kuthiwa uNkulunkulu hayi akaze angiphendule, uNkulunkulu uyaphendula. Musu ugijima uyotshela abangani bakho indaba zakho, ongenzeka ukuthi nabo ngebe nginike okuyikhona khona ngoba nabo bayaqala ukuphila la emhlabeni. Kodwa mawuhamba uyocela ulwazi kumnikazi womhlaba, ayikho into engenzeki kuye. So namhlanje ngizodlulisa nje ngithi uNkulunkulu uyezwa, akukho okungenzeki uNkulunkulu. Musukhala kubantu, qala uNkulunkulu